Ekhaya jikelele. Kanti ngokumbukeli singena kwiyure yethu yokugqibela yenkqubo. Kuninzi kakhulu ke esithe sabe kanti siyakuchaphazela, kodwa ke asikagqibi. Siza kuthi ke sikhuphe iinduku zethu ezisemqubeni. Hlala nathi de ibe ngulaa mzuzu wokugqibela, ngoba xa kuziwe ezindabeni, hayi jonga, siyintonga yakho esekhosi. Heyi, zininzi iindaba esikuphathele zona. Qiniseka ugunqe. Ndim lo uKholosa Lubisi uMadlongothi. Elo gcina ncike mbukelile liyihora esesilidikadika njengamanje. Ilokhu ishosholoze njalo inqola yethu ifana nesitimela phela esiyi-first stop size siyoma le Park Station. Kuningi nje ke sikuphathele khona ngempela, uma ngabe ke khona ungena, hawu cha bandla uphuthelwe. Kodwa lalela phela kusekhona ke ozokuthola, hlala nje nathi unethezeke kusekhaya lakho lapha. Uyaza kuDisemba wembukela imicimbi izobe ithe chithisaka. Omunye ke uthe ipicnic eyabantu abanezimoto. Uthi yekani ukugibela nobhasikidi ematekisini lokhu nisijonga ngopineapple. Uyawazi ama picnic makhona? Lawa angithi uyabona lawa besabekwa kuthiwe bring something efana nokugqokile. Njengoba ugqoka ublue nje wena kufuneka uletheke kubhasikidi wakho picnic izinto eziblue. Ile besibuza ngayo kolwadliwano-ndlebe lwethu laphezulu kwinto ze-decorations. So ziyahlaba ke ngoku, ziyahlabahlaba xa kuthiwa 44. Hayi makuthiwa 44 o pineapple laphana. No, why ke ndicebisa uba mhlambe umuntu ayibhatalele nje ubhukhe I-seat. noba i-back seat, ubeke into zakho ungazuphazamisa mntu. Kodwa ke lukhona uchuku mani phaa emateksini, lukhona uchuku. Khanyeke nabantu bethunani, liyawufika ixesha umntu ahambe ngekoloyi. Okwangoku mayibe idume itsama ye-back seat. Yes, ahambe 44 into epicnicini. zakho ipicnic uzibeke nje kakuhle usukele uchuku. Kube mnandi. Mbukeli njengoba sesingena nje ehoreni lethu lokugcina njengamanje ake sibheke ihamba phambili. There have been more children killed in Gaza in the last month than children killed the whole of last year in all combined conflicts. Uhulumeni wakuleli zwe uthi isilinde inkantolo ethethe amacala amazomhlaba ukuthi ikhiphe incwadi egunyaza ukuboshwa kandunankulu wakwa-Israyeli njengoba iqhubeka nje ingxushungxushu. Thembakazi, Themba kaMazizi noNzotho, lona nguNosifikani uManzotho, ubukele ekhaya jikelele apho ufumana indaba ezemidlalo nezenkcubeko kanye nezamaciko afana nami. Hlala ubukele ngolomvulo uyotsho ngolwesihlanu. Ikhomishana yokhetho yaseNingizimu Afrika i-IEC ithi kuzoba nelinye ithuba lokubhalisela ukuvota okuzoba ngempelasonto yangaphambi kokhetho lwangonyokozayo. Le khomishana ithi okungenani abantu abayi-500,000 abantu ababhalise ngempelasonto yokuqala yokubhalisela ukuvota ephele ngesonto eledlule, ingaphezulu kwamaphesenti angama-79 intsha ebhalisile. Okwamanje alukho usuku olubekiwe lokhetho, kodwa maningi amathuba okuthi lube phakathi kukaNhlaba zingama-22 noNcwaba zingama-22 ngonyaka ozayo. Mbukeli-ke impelasonto yokuqala yokubhalisela iphele ngesonto leli esiphuma kulo. Kanti iCabinet iphinde yahlaba ikhwelo elenziwe zinkokheli zase-Afrika kwingqungquthela ye-Afrika eSaudi Arabia ukuba kupheliswe imfazwe yaseGaza. Cabinet reiterates the call made by African leaders for an end to the war in Gaza during the Africa-Saudi Summit in Riyadh, hosted by Crown Prince Mohammed bin Salman. The summit condemned the targeting of civilians and the violations of international law by the Israeli government. Cabinet continued to be concerned by the atrocities of the Israeli government against the people of Palestine, including the deliberate attacks on the United Nations school in Gaza and the massacre of hundreds of children who had sought refuge at the school, in addition to the continued attacks on hospital staff, patients, and hospital infrastructure. It is because of these continued atrocities that are being committed with impunity by the Israeli government with the support and protection of powerful countries that on the 17th of November 2023, South Africa, together with the Comoros, Djibouti, Bolivia, and Bangladesh, jointly referred the situation in Palestine and Israel to the International Criminal Court. Isikhulu seHamas sithi iqembu lamasosha asePalestine seliseduze nokwenza isivumelwano sokuthula neIsrael njengoba ukuhlasela kuyingozi eGaza kusaqhubeka. Lesi sitatimende siza ngemva kokuba iQatar iqinisekisile imibiko yokuthi sekuseduze ukuthi kube nesivumelwano sokuthula phakathi kwezwe lakwa-Israel kanye neHamas. Khona manjalo kumongameli uCyril Ramaphosa esikhundleni sakhe njengosihlalo weBRICS uzobiza umhlangano wabaholi ukuzodingida isimo saseGaza. Uceba uMargaret Arnold we-African Independent Congress uchongwe njengosomlomo omtsha webhunga lesixeko saseRhawutini emva kokugxothwa kukaColleen Makhubele. I-Democratic Alliance ayizange ibe ingxenye yomhlangano okhethekile wokuqoka usomlomo omusha womkhandlu waseGoli. Umholi waleli qembu kulo mkhandlu uchazela umhlangano njengokusashazwa kwemali yabakhokhintela, njengoba kusalindwe ukuthi umphathi walo masipala udlulise isinqumo senkantolo esithole ukuthi ukuqoka kwakhe kwakungekho emthethweni. The Johannesburg Council must be dissolved and we will not give legitimacy to the Doomsday Coalition while they are being frivolous with the taxpayers' money. This whilst we are waiting for the city manager's appeal to be heard on the 22nd of November 2023. Ukuqoka kukasomlomo kuqhubeke ngaphandle kwe-DA. I-AIC yaphakamisa igama lika-Arnold ngokuqokwa ngaphandle kokuphikiswa. U-Arnold ubesefungiswa enkantolo yesifunda eGoli. I, Margaret Sharon Arnold, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa. Swear that I will be faithful to the Republic of South Africa. And will obey. And will obey. Respect and uphold the Constitution. And will obey, respect and uphold the Constitution. I-NFP ithi nethemba lokuthi izokwazi ukuxazulula iy'nkinga zayo zangaphakathi ngaphambi kokuqala komkhankaso wokhetho likazwelonke lwangonyaka ozayo. Abantu bahanjisela ukudla noma kuncane. Iqembu iNational Freedom Party liyaqhubeka nokuba noqhekeko ngaphakathi. Ngo-2016 leli qembu alizange lukubhalisele ukungenela ukhetho lohulumeni bezindawo. Leli qembu linamakhansela alinganiselwa kwangama-56 komasipala bakuleli. Ngonyaka odlule, inhlangano yengamele ukhetho kuleli IEC yamisa ukusebenzisana naleli qembu ngenxa yoqhekeko ngodaba lobuholi. Ubuholi beqembu ke manje buthi makube nobumbano eqenjini. Simema wonke umuntu oyilunga nomthandi we-NFP ukuthi asihlale phansi, uma kukhona lapho esingaboni khona ngasolunye asikhulume kunokuthi sijahe ukuthi sihambisane ey'nkantolo. I-NFP sibe sey'nkantolo isikhathi eside kakhulu, sicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ke sime ngenkantolo sikwazi ukuxoxa izinto ezithinta iqembu lethu. Kusenjalo NFP ithi kumele kusungulwe ke uphenyo ngokuziphatha kwenhloko yamajaji kuleli umehluleli uRaymond Zondo. Leli qembu lithi ukuphawulwa kukaZondo mayelana nolowo wangumengameli wakuleli uJacob Zuma kubeka engcupheni ukuzimela kwezinkantolo kuleli. Sinethemba lokuthi uhulumeni wakuleli uzosungula ikhomishana ezophenya ngokuyiphatha kwa Chief Justice ukuze sikwazi ukukhuleka, ngoba njengamanje i-impression esikhona kubantu ukuthi kushuthi amajaji aseNingizimu Afrika abuye afuna ukuyibona ngosopolitiki. Ubuholi beqembu buthi buzohlangana ne-IEC maduze ukuzama ukuxazulula udaba lobuholi beqembu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Kanti amaqela enkonzo zomngxamiseko kunye nohlangulo aphinde aqala ukhangela abantu abatsha babini ekholeleka ukuba baneminyaka eli-18 kunye nama-21 ubudala abathe bakhukuliseka ngexesha kusenziwa isithethe sokucoca kumlambo iClip River kufuphi nayo iOlifantsvale eRhawutini ngoMgqibelo ebusuku. Isithethi ke seenkonzo zolawulo olungxamisekileyo uRobert Mulautsi ubongoze abahlali ukuba balumke xa kusenziwa amasiko okucoca kunye nobhaptizo ukuqinisekisa ukuba bahlala bekhuselekile. We're looking for two congregants, two young people. One is an 18-year-old girl, and then the second one is a 21-year-old boy who were part of the cleansing ritual. Of course, they don't know each other or they are not related. It was just that they were part of the cleansing ritual which was being conducted on that Saturday night. So we're hopeful that if the weather permits us, we might be able to locate the two congregants and assist the families to find closure, because you can see one of the families members are here. They're looking forward to for us to recover the body, even though they understand that the chances for us recovering those bodies while the people while they're still alive is very slim. They understand that, so we're hoping that we will be able to locate the two young people so that we can assist their families to find closure. Bukeli, ziyaxhalabisa kakhulu imvula ezikhona ngoku, kwaye ke njengoko simvile umnumzana Robert Mulaudzi exhobisa kaloku into yokubana zeniqaphele isimo sezulu xa nibe kanti nenza izici ezifana nezi. Kodwa ke mbukeli, qaphela ke isimo sezulu nasi silandela. Itumente yebhola ekhatywayo ebanjwa minyaka le esinekeneke eSnake Park eSoweto soloko ke itsala intaphane yabalandeli. Kulona unyaka bengahlukanga nanjengoko abathandi bebhola ekhatywayo bebephume ngobuninzi babo kwezi veki zine ezidlulileyo beyokuzimasa lo mdlalo. We are becoming more stable as you know, as a tournament, as games more respected in the community, and we then hope that with that type of stability, consistency, and the extra support that we're starting to get from, you know, the traders, the players, and even some of the media houses, will then help us to achieve what we really wanted to achieve with the tournament, which is to bring infrastructure into this community, especially a sports complex and even trading centers, so that the young entrepreneurs la nabo mabavuke ekuseni, they have something to look forward to la nakulethu ijozi la eSnake Park. Looking at the masses that are here, it's the voters' weekend, but people have said let's go and register and then come here for the tournament. What makes it stand out from the others? I think ukuthi le tournament, it's not our tournament. It is not the team's tournament or any other person. When we started the tournament, the community said, lento lena, akuseyethu, akuseyabo, eyomphakathi. And it's because we have allowed it to take that life, where as organizers and even as the other supporting structures, we do this community firstly to give back into the community and empower people. I don't know what the other tournaments are doing their tournaments for, but this one, the difference with it is it's a tournament that gives back to the community and wants to promote Snake Park so that it brings the right investment and infrastructure into Snake Park. On the set side, we've lost four members of the tournament, of the LOC, from the Big Brother, I mean, Soweto Young Men United, within the whole structures of the tournament. We were struggling and wondering who's going to fill the gap of the four people who have lost their lives, because they played a fundamental role here. There's been peace because it represents what our fallen heroes, Unhlanhla, Bambas Manga, Uvusmuzi Sengwayo, no Marcus Mahlangu, and even the young Winnie Mandela, Tembeni Manana. She was one of the females who were contributing a lot into this tournament and its growth. All those people today, wherever they are resting in heaven, we hope they look down and they are proud, and we thank them for the protection that they've given us to even sigcine sesilana ibe successful ize iphele namhlanje. Siphinde sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Kanti ke njengamanje mbukeli ke siqhubekela phambili nezindaba kanye nezivakashi esikuphathele zona. Abesifazane bamaNdebele ave beyigqaja ngeimpahla zabo. Eimpahleni zabo kuvele kugqame nje ke imvunulo ekhombisa ngokusobala ukuthi bayayigqaja ngamasiko abo. Imbala yabo eshaya ngembala egqamile icacisa ngokusobala ukuthi lona ke hayi umNdebele awudideki nje mbukeli. Esigabeni sethu ke sohlelo lapha sibheka khona ezakudala. Sithe nje ake sibheke imvunulo egqokwa ngowesifazane oshadile. Kanti ke lapha e-studio sivakashelwe uHleziphi Mahlangu. MamHleziphi, asikwamukele la ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje. Ngiyathokoza Noxolo. Hayi uyabona lobu buhle esikhuluma ngabo lapha ngiyabona manje ngoba sengikubukisisa. Njengoba ubona nje. Nakho ke into eshoyo makuthiwa omama bamaNdebele abe beyigqaja ngemvunulo yabo enhle. Ake siqale nje mhlawumbe ngokuthi ke sikhulume ngokuthi ngiyazi ukuthi kunomehluko phakathi kwendlela umuntu owesifazane ongashadile agqoka ngayo noshadile uma ngabe siza la emvunulweni yesintu. Njengoba ngembethe nje ngingumma weNdebele owendileko. NginguHleziphi, ngingumfaza kwaNtuli, nginguNasibanyoni. Ngingumzangobe ngegama lami lokwenda. Njengoba ngembethe nje la ngaphambili ngivunule itshorholo. Ngemuva ngivunule isithimba. Kuyafana ke kumntazana ongakendi, umma ongakendi noma owendileko. Isithimba sisimbatha sonke, sisivunula sonke, kodwana itshorholo iyahluka. Umntazana uvunula irhabi nephephethu, lokhu kwala ngaphambili kuhluka ngaphambili kuphela. Mina njengomma owendileko ngivunula itshorholo le begodu ke kunephotho zimbili ezivunulwa bomma. Iinrholwani ziyafana zedinini, zikhona neenrholwani zenyaweni, bese ke ngifaka izungwana. Idzila le izungwana ivunulwa ifakwa ngumma owendileko, bese ngiphosa nesirholwani ke phezulu nembhengela. Hawu, idzila ile eligold leli lapha entanyeni. Idzila izungwana. Abantu bazomangala ukuthi ke ligqokwa omama bashadile. Ukubona ukuthi lately intsha nje ihloba ngalo bayayigqokela nje basileyo ke. Khulu. Sihlonipha khulu thina idzila Noxolo ngombana ilithwayo lokuthi ngingumma owendileko. Nangimbethe ngalindlela, ngembethe nengubo le, ngifake nedzila, ngihlonipheke ngiqedile nanginjalo, ngingumma weNdebele owendileko. Ya, ifana nedzila mnwana kuhle kuhle. Kuhle ya. So isizathu nje ngiyazi ukuthi futhi ikakhulukazi nje kuma cultures ahlukahlukene kithi kodwa awethu thina abantu abamnyama, ngiyazi ukuthi in most cases uma ngabe umama oshadile kuye kuthiwe uvala amahlombe. Mina nje njengomZulu ngayalwa nje kwathiwa nje ubabezala njengabona amahlombe akho obombo lapha ntombazana uma ungabe uhamba emzini wakho. Ngiyabona ukuthi nani njengamaNdebele nani kubaluleke kangakanani ukumboza amahlombe. Kuhle kuhle akusikumboza amahlombe kithi. Ingubo kuhle kuhle vele uyimbathe emahlombe, uyicobotshele ngaphambili. Kithi kuhle kuhle kuvala izitho, uyabona nangijikako ngemva idedadedile, uvala izitho, asiqindi idini ngesiNdebele ukuthi ifikela edinini. Kumele yehle ivale izitho, zizitho zikababa lezi engamelanga ibone umphakathi. Omunye ubaba kumelanga azibone. Nangembethe nje ngihlonipheke khulu njengomma weNdebele, omunye ubaba ngaphandle akumelanga azibone, nabafowabo akumelanga bazibone. Zizitho zikababuntuli lezi ezibonwa nguye yedwa, kumele ngizihloniphe. Kungakho noma ngikhamba uthole ngiyazibuthelela. Oh, uyayibuthelela. Manje wemamntuli ugqoka kanje umule emzini kwaNtuli, emzini omkhulu, noma nawe kwakho nje uhamba kanje? Ngiyambatha. Ngiyambatha ngikwami, ngiyambatha ngisekha kwami, kodwana noma ngingambathi ngivunule, ngimbatha amaroko, kodwana ngiyaphosa emahlombe ukuhloniphisa idineli. Nekha kwami ngokunjalo ke ngiyambatha ngihloniphise idineli. Njengoba ungibona lapha nje. Ya, bengithi ngizocela udirect ukuthi sicela ame kulesi sithombe angabe saqhubeka adlule kuthi ngoba ngifuna sikhulume ngaso. Yini rholwani lezi? Yazi ngirholwani. Yes. Hayi yabona ngiproud ukuthi ngizibiza kahle. Uyafunda? Yes, ngiyafunda. Zinirholwani so zona ke zigqokelwani. Ngiyabona ukuthi ngathi ziyasinda kodwa. Oh, ayisindi. Asisibudisi nakancane, asisibudisi, siyakhona ukujayiva ngazo, siyagida. Kungakho sigida ngazo, kungakho sigida Noxolo, siyagida ngazo inrholwani. Umma lona kanje utatele ngesikhethu. Sithi utatele nakanjaya. Inrholwanezi uzimbatha nedzila, uyabona idzila nasiya ikhona godu lapha enginyaweni napha. Oh, so kunedzila laseyinyaweni, kunedzila lasentanyeni. Yentanyeni nala eqababeni, thina sithi kuseqababeni la emkhonweni, uyakhona ukuyimbatha idzidlana efitshane ehlotshiswe mhlambe inamabhengele, ibhengele ngapha, ibhengele ngapha. Kodwana lapha ke ngumma owendileko lo, uyahluka ke emntazaneni ongakendi, umma ongakendi. Oh, ngiyabona lokho kade kusho yini iphotho. Liphotho leli. Uyabona mina nje ngivunule itshorholo, umma loya uvunule iphotho. Ingubo ayembetheko lesibiza umbhabhadlelo, mparo. Ya, ingubo sembatha yona ke navane uma nginomnyanya kwami. Isithombe lesesidlulile kwesa kulabe nginomnyanya kwami, bengingenisa bobaba, bengiyokuloshisa ngosondo ekuseni khudlwanyana. So nangiyokuloshisa abomma ngiyokwembatha njaya, then ke ngiyokugida ke, uyabona uphethe nezenjani, uyogida ke nakanjaya, ulungele ukuthi ayogida. Ingholwane lezi ziyahluka ke la kibomma, zine, zimbili ngapha, zimbili ngapha. Ebantazaneni amatlawana zine ngapha emlenze omunye, zine imlenze emibili. Bese ke nangiyokwenda ngikhamba ngivunule njengetlawana lezi ekhabe ngizimbethe nangithombako, nangikhuliswa, ngisuswa ebuntwaneni ngingeniswa ebuntazaneni, ya ebuntombini. Ngiyokhamba ngivunule njalo-ke isithimba sami, ngivunula iphephethu wami, ngifaka neenrholwani zenyaweni ezine ngapha nezine ngapha. Nangifika ekhaya kwami, nabaceda ukungivunulisa iinthimba zabo, bazongikhupha iphephethu leya, bangifaka itshorholo nesithimba sabafazi abendileko. Bese nenyaweni kuyahluka-ke, angisayokumbatha iinrholwani ezine ngapha nezine ngapha, ngimbatha mbili ngapha, ngimbatha mbili ngapha, bese phezulu ngifaka idzila, nangapha ngifaka idzila njengoba bambethe. Uyambona kumma lo umbethe itshorholo, loya ongemva umbethe iphotho nakanjaya. Oh, hayi cha, hayi kuhle impela, ngiyabona kuhle. Manje mama, lezi izikhathi zamanje nje ungathi uyayibona yini intsha ikuthakasela uku-embrace ukuthi ngobani, ukugqoka izinto imvunulo enhle ekanjena, igqoka ngolwazi ukuthi lokhu kuchaza ukuthini, noma nje sebegqoka for njengoba bengishilo naseqaleni ukuthi mhlawumbe sebegqoka just for i-fashion ngoba kuhle. Kanengi noxolo bambathela ifashion abantu abatsha. Uyabona nje ukuthi umuntu umbatha akazwisisi ukuthi nangembethe nje ngembathele ini. Uyabona nezungwana, abazwisisi ukuthi izungwana imbathwa ngimi uma owendileko, yena akayimbathi izungwana ngoba ifana nedzila mntwana, njengoba ufaka iring njalo, iring yomtshado angitsho, nami kusymbolize iring yomtshado. Uyazwisisa? So nokwembatha nje lapha nalapha uthola omunye wembethe umbhalo ngile yembalabala yama stripes ingubo, uthole umbethe uvundlile ama stripes lawa ambathwa aya enzasi. Uyabona njengoba ngembethe so awaya enzasi, awavundli, ukuvundla ukuthi uwase emasayidini, awavundli ngaleyo ndlela. Manje ngiyazi ukuthi ikhona futhi enye ingubo, yiphi ke le, ngoba ngiyazi ukuthi enye efakwayo la ifakwa ngoba usushadile, kodwa futhi ikhona iphinde ifakwe futhi noma mhlawumbe uma uhambele umyeni, ushonele umyeni, ugcina ibhidi ke lelo. Ya, ibhidi le ebovu, enembala ebovu nombala onzima. Ibhidi ngizoyibe kanjani, i-wedding gown. Yes. Mina nangiyokwenda ngiya ekhaya kwami, ngakhamba ngombhalo lo wama stripes. Ngikhamba ngembethe wona, ngivunule njengomntazana ithelerina. Nangifika ekhaya kwami, nabangikhupha bangivunulisa ngokwesibona, yes, ukuthi ngibe mfazi wemzini ke kwaNtuli kwanje, kulapha bayongembesa khona ibhidi nani ke, ya, bazongembesa ibhidi leli, bazongembesa lona, balifake incobotshelo, impelete. Balifake incobotshelo, bayangivala ukufikela enzasi, balifaka ngaphezu kwale engize ngayo ukusuka ekhaya, ikumbese umbhalo, bafaka ibhidela phezulu, bese ibhidela ngileli engelimbatha elisymbolize ukuthi ngingumma owendileko. Bese ke nasele ubaba abhubhile sekadlulile phasini, ngoba nangingena ekhabo ngangena ngembethe ibhidi, ngambathiswa ibhidi, besichata ngalelo langa ngitsho, nangiyomngcwaba ngembatha ibhidela godu, mtshado wethu wokugcina. Uyazwisisa? Mtshado wethu wokugcina, njengombana naye ngapha ngeboxini apha bamembesile. So umama nje lo nje begqoke kanje nje shuthi nihambele umyeni. No, akakakhanjelwa. Uyashada la, bafike bamgqokisa mayifika. Uyachata, uyabona ke njengala bengembethe nakhona la besisemnyanyeni ke nakhona la ngiyoke ikumbe sebengitsho le la ngembethe iphotho, ngivunulile vele, nginguma ophelele, ngilungele ukuthi ngiyongena estikini ngiyogida. Manje ngiyazi ukuthi ke ngeke nginake laphana makufike sovakashelwa abemvunulo yamaXhosa, ukholosa ke lo ngisebenza naye uye soke ekhuluma nabo ke ba turn around bahambe nemfashini yabo lapha ngibabuke. Hey, into engiyaziyo ke ukuthi ke eyamaXhosa imvunulo iyadla lapha ephaketheni. Manje eyamaNdebele yona ihamba kanjani? Idzili leli nje. Lithini? Yona iyalumaluma ngoba nje umncamo sewuyifashion ikhulu noxolo. Uyabona ivunulo esimbatha nje iphothelo ngendlela yenziwe ngakhona, iphothelo layo ayisafani nalokha. Iphothelo lalokha alisafani lanje, alisafani nalokha, nemncamo le ithe ukuchuguluka kancane kunaleya yakade. Noma bayibuyisile yakade abo Stark Taylor, inhlole komo ivutha njalo njalo, ijuba nobukhobe, njengoba le esisebenzisa nje imncamo ijuba nobukhobe zona ke aziphumi, zihlala zikhona, ne Stark Taylor zihlala zikhona, neminye nje omhlophe nonzima uhlala ukhona. So zizinto ezinande zibuya kodwa zikhamba kodwa zinande zibuya. Uyabiza ke yona ivunulo yesiNdebele, iyabuza ngoba umparo loya lo engikutshengisa wona umbhabhadlelo loya, hey jama ngingathengisi khulu. Ngoba phela kodwa kumele vele ukuthi kulume lesandleni, ngoba uma uthi uyabuka nje lokubuka nje le necklace ukuthi miyenziwe ngesandla, kuthatha isikhathi sokuthi umuntu enzela manje vele naye ukuze eze, ngoba abantu abenza lezi zinto nabo indlela yokuyiphilisa ukuthi kumele yes basemsebenzini, kumele business yamambala. Umuntu ukhona ukuthi athi anganamsebenzi, angakaqatshwa anyway, ahlale ekhaya aphothele. Uyaphothela, ukhumbuleke ukuthi inthoro isiholwa nesi udobha inthoro ngambili, udobha inthoro ngambili. Uyacabanga ke nakayo phothela umbhabhadlelo loya uyowuqeda nini ke umbhabhadlelo loya? I2 months uyayiqeda ahlezi phasi adobha inthoro ngambili, nakhona lapha udobha inthoro ngambili. Manje zikhona indawo mamntuli lapha mhlawumbe umuntu osasemusha ofisayo ukuthi oyazi ukuthi ena ugood ngezandla zakhe, uyathanda nakwenza izinto kanje, zikhona mhlawumbe indawo lapho kutrainwa khona ukuthi wenza kanjani lokho kanjani kanjani. Lokho kuyasiza futhi nokuthi mhlawumbe isiko lokhu liqhubeke kanjalo ngezizukulwane kungasali nje ngomama Esther Mahlangu ukuthi mabengasekho mhlawumbe bona bese kuyama akasekho umuntu osezokwazi ukwenza lokho kade kwenziwa uyi. Zikhona indawo lapha kunabantu ababandulako ngokuzeleko aba trainer full time, abo ma njengabo ma Esther uNostokano Esther Mahlangu, njengabo ma abo Nothembi Mkhwebane, abo ma abo ubunosinki lo onabo Nostokana ngalingekosini. Nami ngiyakwazi ukuphothela noma ngisemsebenzini ngingakhona ukuthi ngihlale phasi ngihlalelane nawo umncamo, ngingababala nje banengi abantu abaphothelako. Yeah, umuntu abafuna kubanengi hle. Hayi siyabonga kakhulu mama Ntuli, uzosivakashela ekhaya jikelele. Hayi mina sengazi kakhulu, uyabona nje ukuthi mangiphuma la khona uza kwethu lapha oMndebele ngizobe sengimtshela ngithi iholwani leli, iphotho leli, iphotho leli, yingubo le, yizungwana, umtshele ngelinye ilanga ke sikuvunulise nawe ngibe nje uye, uyabona nje ube liNdebele, ngibe nje ngibe ngingene ngithi shi kwaNdebele. Siyabonga kakhulu ke mama ke isikhathi sakho nje, sikuthisele konke okuhle. Umbukeli ke lowo bekumama ke uHleziphi, besixoxisana naye ke la ekhaya jikelele, esichazela nje yena ngemvunulo nobuhle bemvunulo yamaNdebele. Hayi ke impela sengiyazi nami kakhulu ke ngayo, sengakutshela nje ngixoxele wembukeli uma ngabe nawe ufisa olunye ulwazi. Okwamanje kasinje ke qunga seyitolo, sizobuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele embukeli wekhaya jikelele, sibonge kakhulu ukuthi ke uhlanganyele kanye nathi. Ngaphambi kwekhefu sibe nengxoxo emnandi laphayana noma uHleziphi ongumNdebele ke ezosifundisa nje ngemvunulo yamaNdebele, esitshela ukuthi ini yini. Sengibuya lapha ke ngikhuluma naye kumakholi kukholosa, ngithi ha ukholosa ngake ngakubona ke wena ugqoka idzila. Umama uyasho ukuthi idzila ligqokwa abantu abashadile. Kholosa nisasho ukuthi senathatha. Ngakubona nje uyigqokile ingase inhlithoka egold, kanti awunalo ulwazi lokuthi igqokwa ngabantu abathathiweyo. Hayi kaloku. Uyabona kuyasiza ukuba nezivakashi njengoMamhlezi ngoba ziyasifundisa ukubaluleka kwezinto. Kaloku yabona ngento oyitshoyo wena Mamtshali. I think uba zandicacise kuba kaloku izinto ziyenzeka ziphinde ziphele. So ngela xesha ndandiyifakile. Right, kwakunento ethi kwakukhona wena into eyayingathi iyaqukunjelwa, kodwa uyayazi ke into yobana ngamanye amaxesha iye ithimle iphingwini usajonge inkqubo ukuthi iyaphela. Hayi, anolinda makholi, nilinde umzuzu uzufike, ningahambeli phambili. No, but ndiye ndayithanda kakhulu le nto ayitshoyo, endirhalela into yobana mhlawumbi ekuhambeni kwexesha kwesi siqendu sethu sazakwantu sike sidikide mani indaba yoku-evolva kwikhatsha, kuba zininzi izinto nasesiXhoseni ekuthiwa mhlawumbi ufumanisa into yobana kuthiwa heyi into ethile ayinxitywa, inxitywa ngabantu abatshatileyo. Mhlawumbe ngelaa xesha abantu babeyiseka kudala, babeyisekela phezu kwalaa ntombi. Ngamaxesha ngamanye ngoku abantu sebezithanda izinto and iyakwazi nawe uku-evolva laa nto, into yobana idziri inxitywa kuphela ngabatshatileyo, idzili ewe inxitywa kuphela ngabatshatileyo. Yabona nathi nje njengamaZulu isicholo, uyabona lesi esihle lesi abantu abasigqokayo bese besifaka esigqokwa nje uma ngabe usumama usuthathiwe, icholo ke zomama. Kodwa ke vele nje ubusho nawe ikhathi mayihamba ke, I think kodwa more than anything kusuke kuulwazi abantu abanganalo. Abantu nje basuke bengenalo ulwazi lokuthi lokugqokwa yini. Wena ubona into enhle uyathenga uyagqoka. Ingakho ke kubalulekile ukuba nezivakashi njengalezi ukuthi sifundise ababukele emakhaya ukuthi ke isiko lithini. Yes, lento nditsho into yokubana ewe bayeza basixelele into yobana le inxitywa ngobani, mhlambe uba singangena nzulu ngentsingiselo uba kutheni inxitywa mhlambe ngumuntu ongumama, uba ngaba mhlambe uyintombi okanye uyintombi into njengam uyayinxiba, zintoni ezenzekayo. Uyabona kwasho ke ntombi into impela ke, hayi usichazelile umama, buka nje ukuthi kuhle kanjani. Into zakhona ayizinhle, imbalabala enjani. Hawu cha, sihle kodwa isintu sethu siyabantu abamnyama, futhi nje ke siyayigqaja siyayiqhenya kakhulu nentsimbi, kuba ndithi xa ndijonga nentsimbi zakwaNdebele ubone into yobana nathi apha esiXhoseni siphinde sibolekane, into ethi noba wena Mamtshali siyokwehluka ngokwentlanga, ufumanisa into yobana kukho amaNdebele kumaXhosa, kodwa siphinde sizalane. Le nto iyabonakala kulwimi esiluthethayo, iyabonakala nakwiimpahla esizinxibayo, uba ziphinde kwazona zithungelane, into ethi ke singumntu omnye, singama-Afrika. Yazi ngeke sakhuluma ngendaba zesintu, ngike ngabona laphana ey'nkundleni zokuxhumana kukhulunywa ngodaba. I think kunomdlalo omusha osanda kuqala, wona ke into ebebe-highlighta lapho isiko, sakhuluma nje indaba zamasiko, isiko lokungenwa ukuthi for example uma ngathiwa kholos uyashada, ushada ube nomyeni wakho, njengoba sixoxa nje nomama ukuthi yena leya ngubo leyana igqokwa uma ngabe umyeni wakho mhlawumbe esedlulile emhlabeni, bese kuyenzeka ngebhadi umyeni wakho adlule emhlabeni, kunesiko ke lokuthiwa elokungenwa. Hayi ke uyabona ke ngoku sithwesa uxanduva kubaqulunqi bethu into yobana basinabele nzulu ngelisiko. Kodwa ke mbukeli ngoku masirhabulise kuqikelelo lwemozulu. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Ubusalulungena mbukeli ufikela sesichwechwela ngasemnyango, kodwa ke ungaxhalabi, kukhona esikuphathele kona namhlanje kwezobuchwepheshe. Fumanisa ke ngempembelelo ye-Agritech eMzantsi Afrika, apho ke ubuchwepheshe bokulima buphucula iindlela zokusebenza, ukulwa ukutshintsha kwemozulu kunye ke nokukhuthaza icandelo lezolimo elizinzileyo nelisebenzayo. Ukusuka kaloku mbukeli kwiitractor ezisebenza nge-GPS ukuya kwi-drones kunye ne-satellite innovations, i-Agritech ke ilungisa ngokutsha ikamva lokulima ngelixa ke ijongana neengqwalasela ezifana nemigaqo-nkqubo yokubuyiselwa komhlaba kunye nokuthembela kwamanye amazwe. Sizawuxovula ke le ngxoxo mbukeli naye umnumzana uReggie Ngcobo, ukhona ke esawuqhagamshela naye. Masikubulise mnumzana uReggie, sikwamkele enkqubeni yethu ekhaya jikelele. Asibulise msakazi nabalaleli bakho. Enkosi kakhulu ngokuba nathi. Hey, siyeva apha into yobana kukhona nee-tractors ze-GPS, senditsho yinto leyo yayingekho endulo, into ethi izinto ziphucuka ngokuphucuka. Ingaba mhlawumbe usinabisele into yokubana le nto isebenza njani, kwaye singathanda ukufumanisa into yokubana ezi GPS kunye nobuchwepheshe be-drone kube nefuthe lini kwimveliso yamafama aseMzantsi Afrika? Msakazi, sibonge. So over nje the past 50 years siyacabanga ezolimo seyike ukushintsha kancane ngokufika ke kwe-technology. Kuningi osekushintshile, sekukhona ama-drones, kuningi okukhona okwenza abalimi bethu bakwazi ukuthi basuke etweni yokuba manual, nanokuthi laba abeyilwane bakwazi nabo ukusebenzisa iy'ndlela zobuchwepheshe ukuthi bakwazi ukwenza izinto ababezenza ngezandla zabo. Sike savakashela lapha ezweni laseQatar, bathola nje umshini okwazi ukusenga iy'nkomo eziwu-100 in less than 5 minutes. So kuyatshengisa-ke lokho ukuthi ziyashintsha izinto, i-technology yangena, nalaba aba-breed ama-plants, iy'tshalo akusathathi isikhathi eside, sebeye basebenzisa ubuchwepheshe bakwazi ukuthi iy'tshalo zikwazi ukumila ngokukhulu ukushesha. Ama-drones sebeyakwazi manje abantu ukusebenzisa nje i-drone ukubuka ifamu lakhe, noma ngabe lu-1000 hectares, akasezukwazi ukuhamba ngey'nyawo, uyakwazi ukufaka i-drone ihambe imbhekele ukuthi yini ekhona. So usize kakhulu ukuthi i-technology khona ikwazi ukusebenza, ngoba yenze ezolimo nazo zikwazi ukubalula. Hey, kule nto ibalulayo ndiyathanda ukuva into yokubana mhlambe i-reception izawuba njani okanye iye yabanjani, ingakumbi xa sijonga kubantu basezilalini, kuba uzawufika phana ngootatomkhulu abadala ababona mhlawumbi ubuchwepheshe ingathi yeyi buzawudilisa, because xa uthi beniseQatar nabona umshini osenga iinkomo eziyi-100 ngexesha nje elincinane, ingaba i-reception injani? And xa uthetha ngomba we-drone, yena bona ividiyo phaa kumakhasi onxibelelwano ibhabhela phezulu isemakhaya, babaleka abantu abadala bathi hayi yintakatho le. Ingaba mhlambe in terms of abantu abadala besamkela le technology, ingaba mhlambe injani? Mzalazi, ushintsho nje noma ngabe kuphi luthanda ukuba nayo leyo mkindana, abanye bengaluzwa kahle, abanye beluzwa kahle. Nalokhu ushintsho kusuka ku-manual lokho sikusebenza nje ngezandla zethu, kuba khona naloko, kodwa ke bakhona sebebonile abantu abadala nje ukuthi cha lokhu kuyabasebenzela ngoba ibanga belihamba kanti nawe usethanda ukukhula. Yingakho sesibagqugquzela abalimi bethu laba sebekhulile ukuthi abasondeze iy'ngane zabo, ikakhulukazi ngoba zona ziya-understanda lento ye-technology, kuba lulana. Kodwa ke siyacathulisana nje nabalimi bethu laba abangakayi-understandi kahle, njengokusho sike sayibona nathi ividiyo, bayabaleka bona kanti ababethi lokhu kuzobasiza. So-ke nogandaganda besimanje abasabona labaya, sebeyatshala same time, ulima uyatshala uyafaka, kwenza impilo ibe lula kakhulu njengamanje. Kokuqwalasela kugxininiso ekunciphiseni ukuthembela ekuthengweni kwempahla ezisuka ngaphandle okanye kumazwe angaphandle, urhulumente ubona i-Agritech mhlambe inegalelo elinjani ekuphumezeni ukhuseleko lokutya kunye nokuzilimela koMzantsi Afrika? No, siyagqugquzela kakhulu ukungena kwe-technology ngoba iyasiza, yenza izinto zibe lula. Into obuyenza kuthatha u-2 weeks noma u-6 weeks, uyayenza ngo-2 days. So lokho kwenza ukuthi lento itshalile izoshesha, njengoba kade ngisho sekukhona nama-plant breeders basebenzisa i-technology ukwandisa ama-plant. So kuningi okusizayo, kanti lokho kuzokusiza ekutheni nezinto eziningi ebesingazitshali Sikwazi ukuba nazo, singarely kakhulu ey'ntweni esiyithatha ngaphandle. Ngenhlanhla-ke eNingizimu Afrika kuningi thina abalimi bethu abakutshalayo esikuhambise emazweni ase-Afrika nasemazweni aphesheya. Kuningi njengoba kade ngisho nakhona lapha eQatar besiyobheka wabona basogwadule ukuthi yini abangayidinga kuthina. Kuyasijabulisa ukuthi siyaxoxisana nabo, kuningi abangakuthatha. So i-technology izosisiza ukuthi noma behlele eQatar babone ukuthi cha, labalimi balapha eSouth Africa benza lokhu esivumelene ngakho, ngoba i-technology uyazi ukuthi iyakwazi ukuthi njengoba ibhabha nje i-drone bayakwazi ukubona nabo cha ithini lasibanibani yenza lokhu esasivumelene ngakho. Siyacatha i-technology izosiza abalimi bethu ukuthi basondelane eduze nayo, ngoba iyokwenza impilo yomlimi ibe lula futhi imenze ukuthi asheshe akwazi ukuthi avune adayise ngokushesha. Njengoku sitsho mnumzana uReggie into yobana kuyobonakala into yokubana iimpilo zabantu abalimayo zizabalula, kodwa noxa kunjalo ikhona ingathi mhlawumbi izoba sisigrogriso, abantu babe nexhala. Ungathi mhlawumbi yeyiphi indima urhulumente ayibonayo kubatyali-zimali babucala exhaseni ukukhula nophuhliso lwe-agritech kwicandelo lezolimo eMzantsi Afrika? Kwaye ke ndiyathanda into yokubana usikrobisele ngokuba mhlawumbe izawenza njani urhulumente uqinisekisa into yobana abantu abanayo inkxalabo, ingakumbi xa sijonga kumba we-land reform. No, ayibikhona. Yebo, kuba khona lokho, ngoba phela i-technology uma kade uqasha abantu abawu-100 mase kukhona i-technology mhlawumbe usala nabawu-50. So but okubalulekile siyasebenzisana kakhulu nalaba bezolimo eNingizimu Afrika nalabo abaletha i-technology, kodwa kokuhle ngayo i-technology ukuthi nayo phela idinga umuntu ukuthi ayisebenze. So uyazi-ke ka-agriculture si-seasonal kakhulu, akujwayelekile ukuba kuya ngesizini. I-technology noma ikwazi ukuvunya kwezinye indawo, kodwa khona la usadinga khona abantu njengama-graduates uyabadinga. So ukusebenzisana nalapho ukuthi awuzuvele nje overnight ureplace i-manual labor ngokuthi sekukhona imishini. Nabo abantu abalimi siyasebenzisana nabo kubancenca ukuthi ake sibafundiseke laba abasebenzelayo ukuthi basebenzise le mishini ukuze bangalahlekelwa imisebenzi, nabo bakwazi ukubona ukuthi le mishini isetshenziswa kanjani nakho konke okunye. So kuyasiza-ke nako lokho ukuthi sikwazi ukukuhlanganisa ukuze ke siqhubekele phambili. And bendisazoza apho kanye into yokubana mhlambe xa sijonga ngokomsebenzi, kuba abanye abantu bazawukhala bathi yeyi, since kuza le technology into ethi sizawulahlekelwa yimisebenzi. Ndiyathanda usikrobisa into yokubana ingaba zikhona na iinkqubo zemfundo noqeqesho ongathi mhlambe ziyaqhubeka uqinisekisa into yokubana amafana anazo izakhono ezidingekayo? Hayi, amafama anazo izakhono, kanti nawo futhi ayakudlulisela kulaba ababasebenzelayo ukwenzela phela, ngoba umlimi noma ilethe i-technology okubalulekile ukuthi ingabe engabisakwazi ukusebenza naye rely kwi-technology, ngoba nayo imishini la izihambeli. Yebo, ugandaganda uyafika ukuthi ukwenza konke, awusalime bese kutshala umuntu, kodwa uyabadinga abantu kuye ngobukhulu-ke be-operation yakhe umlimi. So ukuqeqeshwa kwabasebenzi basemaplazini kuyalekelela nako ukuthi bakwazi, kanti nalaba-ke abasuke bebuyelwa amaplaza abo ngaphansi kwe-land reform nabo bayalithola lelo qeqesho ukuthi lento isebenza kanjani, kanti nani ningayisebenzisa kanjani ukwandisa ukuthi ikwazi leli farm ukuthi lisebenze. Ingaba mhlambe ikhona imimiselo ethile ongathanda into yobana uxhobisa ababukeli ngayo mhlambe ekhoyo wokusetyenziswa kobuchwepheshe ukuze babe kanti baxhobisekile bayayazi yonke into eqhubekayo? No, impela siyabanxusa abalimi nalabo abathanda nje ukulima ukuthi ake basondele kakhulu kule yaka-agriculture, ngoba izobasiza. I-technology ayisona isilwane efana basibalekele, isilwane efana basondeze eduze, ngoba izinto ziyashintsha. Awucabange nje uma ngathi kuwena uShoprite ufuna ispinach in 6 weeks, uma ungayisebenzisi i-technology kuyothatha isikhathi ukuthi ukwazi boze badlulele komunye umuntu. So siyabanxusa abalimi ukuthi basondelane ne-technology la isiza khona bayisebenzise, kanti-ke nokusebenzisa-ke laba be-manual lapho, ngoba ngisho nje into yama-grapes asilula kahle kahle ngoba funa ukukhishwa ngendlela adinga umuntu. So-ke nalapho lokho kusebenzisana kuyasiza kakhulu. Mnumzana uReggie, masibambe ngazo zozibini ngexesha lakho. Siyabonga mphakathi. Lo ke mbukeli ebesithetha naye kuye umnumzana uReggie Ngcobo othethela ke isebe lezolimo kuzwe lonke nobesikebisela ke ngomba wokusetyenziswa kwezobuchwepheshe kwezolimo. Siqola siqonqotha ngolohlobo ke mbukeli. Hey, kuyaphawuleka into yokubana ngenene now that sikwi-4IR isigaba sesine sobuxhakaxhaka bemihla, fourth industrial revolution, izinto zinyukela ngasentla yonke into. Uyamva uthi kumshini wokusenga inkomo ozawusenga inkomo mhlambe zibe yi-10 ngaxeshanye in few minutes. Awu, yaphela imisebenzi yabantu. You sendicinga kuzokwenzakalani kulaba bebesenga. Yeah, khona i-technology nice, but sometimes uyabona inama kuhle kuphinde kube nama-disadvantages again. Neenkolelo zasemakhaya kaloku uyabazi abantu bakudala ngokuba inkomo funeke yenziwe ntoni. Mhlawumbe xa kuzoza ngoku isixhobo esingugandaganda inoba ihamba ithini. Mhlawumbe kuyosetshenziswa kakhulu lezo kuyobe kumilkhwa kusengwa lezi mhlawumbe zobisi edayisa ey'tolo ey'nkulu. Uyabona into engisho lapho okungenasintu khona ukuthi njengasemakhaya isibayeni ukuthi mikhishwe esibayeni inkomo. Hey, kodwa ke ingase singaziqhelanisa nezinto kuba hey ndibone ivideo njengoba ndisitsho uba idrone ibisiza kwabaleka kwathi hayi bafikile abathakathi amagqwirha. Yintoni le bhabhayo? Futhi yabisondela uyibona uba ingena kwizityalo ndathi hayi kwatsha phaa. Kodwa ke kuyaphawuleka mbukeli into yobana funeka siziqhelise ngobubuxhakaxhaka bale mihla kuba ingathi kuzoba impilo yethu yemihla ngemihla. Sibambe ngazibini ke ngokwabeni nathi ukusukela kulaa yure yokuqala de sibe kanti siyayisonga. Siyathemba into yokubana oku besiniphathele kona yinena bekanti niyakonwabela. Sibonge kakhulu umbukeli ngokuthi nihlanganyele kanye nathi kusukela ekuseni ngehora lesithupha kuze kube manje njengoba nje ke sekuzohlangana kugama noma ke kushaye ihora lesishagalolunye. Sonibona futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Nibe nosuku olumnandi, nisale kahle.